Ngibingelele bafethu, igama uMsizi ngwakhumalo khona la endaweni yamaphumulo. Namhlanje sithatha isikhathi sethu thatha sonikela nje ngamandla ethu nathi la emzini weqhawe lethu ubaba uBhekumuzi Thuli. Sike sabona ey'nkundleni zokuxhumana kungekho right. Nathi siyasonikela nje ngamandla ethu, sihamba nemaphumulo festival ezobe lapha eSabiyazi. So sithe nje nathi asobamba la singabamba khona. Danko, ngiyabonga. Sanibonani, igama nguSithe Sithembile Ngwathuli. Ngisekhaya namhlanje, Mandela Day. Sivakashelwe abantu bakamaphumulo Festival. Bazo-celebrate nathi usuku lweMandela Day. U-67 minutes wabo bowu-choose ukuspenda nathi. Sizodlulisa ukubonga kakhulu ukuthi kuba esikhathini mhlawumbe ngase side, kodwa kuye kube khona abantu abangakhohliwe thina, noma ngithi abangakhohliwe uBhekumuzi Mthuli. Siyabonga kakhulu kwiMandela Festival. Siyacela ukuthi futhi niqhubeke nidlulele nakwabanye, nibakhombise uthando, nibakhombise nokubaseka, ngoba into engiyibona la ekhaya entweni kufike kuyiyona sekusebenzeke kakhulu. Ngiyathemba ukuthi nisazobona nokuthi kwenzakaleni. So siyabonga kakhulu ngothando nenhlonipho enikubaba. Kuningi ukuthi ngeke ngize kubale one by one, kodwa nje siyacela nje ukubonga kakhulu i-support, ngoba sithatha njenge-support lokhu, noma ingasizi kumnikazi wayo, kodwa isiza kuthina, sibheke kuthina, kodwa siyazi ukuthi bona bayifundise kubani, bayifundise yena. Siyakubonga, siya-appreciate ukuthi sinesikhalo kube khona la ekuzwela khona, and vele kumaphumulo singamaphumulo nathi. So sithi nje akuqhubeke, kungagcini la, kungabe ukuthi kuyagcina namhlanje, nakwezinye iy'ndawo, not just ukuthi kuzwe la ekhaya kuphela, nakwezinye iy'ndawo kube kuqhubeka futhi beze beliveze uthando nakwezinye iy'ndawo nala ekhaya futhi, bengaphinde begcine, bephinde bevele, sophinde futhi sibajabulele ukubabona. Siyabonga isikhathi nethuba neMandela Day ukuthi sinabo la namhlanje. Sanibonani. Igama lami nguBongiwe, unkosazana yalekhaya ezalwa ubaba uLuthuli, ngashadela kwaHadebe. Kulolu suku namhlanje sithe sithi asizobonga kakhulu kwabafikile bezo bakamaphumulo bamaphumulo festival bezosingatha nathi lolu suku. Sibonge kakhulu bakwenze nakwabanye abakwenzile. Siyathemba ukuthi ubaba uyakubona, uyakujabulela. Eyi, sibusile, sesibusile, sadla ama-aphula, sadla wena orintshi, ayikho into esingayidlanga. Ningibona nje isiZulu nje sebakuphuzayo, yimi lo lesiZulu abakuphuzayo nje. Siyabonga kakhulu abakwenzile la ekhaya, abakwenze nakabanye osazane yaba kubuhlungu. Shefeza khala ndubona ezintombi zemoyizela kancane madoda bahlabe kolove kanjalo phutha lenza mhla ujikelo baqwe. Salute. Hlafika mina kuyochitheka ishebo kusala masaladi. Ngiyabingelela uMzansi Afrika wonke, umhlaba wonke jikelele. Lokhulumayo uMthobisi kumaqhawe akaLuthuli. Owaziwayo ke njengomfana abaculayo. Bacula ushuni kababa uBhekumuzi uyise kubona. Njengoba silana namhlanje ngizokuveza nje umuzwa wokujabula kakhulu. Ngiyajabula kakhulu uma ngibona kukhona abantu abangabukeli phansi umonakalo ovelayo lapha ekhaya, njengoba kujwayele ukuvela nje ey'nkundleni, abanye kuyagxekwa, kugcine kuphostwa kodwa kugcine kungalungisekanga. Kuyajabulisa ukuthi sibone abantu, njengoba kuwusuku lwe-Mandela Day nje namhlanje, kukhona ushintsho oluzokwenzeka. Ngiyathemba ukuthi kukhulu kakhulu ushintsho esazokwenzeka njengegameni labaculi nje bebonke, mhlawumbe nabangakwazanga ukuphumelela, ngazile ukuthi bebekhona bebezofika, kodwa nje ngikhulumela phezu kwabo. Kuyintokozo kakhulu kuthina, especially nje thina njengabafana bakhona ekhaya abashawa umshuni kwakhe ubaba uBhekumuzi. Njengamanje kuzoba nomcimbi futhi ozobe ukhona laphana eSabuyazi kwamaphumulo, kuzobe kuyimaphumulo Music Festival, njenganasi isikhipha nje lesigqokile. Amaqhawe akaLuthuli azobe ekhona lapha, azoshaya ingoma emnandi kakhulu. Ngiyacela abantu bethenge amathikithi ngobuningi babo, bewathenge, kufuna kugcwale laphana, sobe sikhona sizocula, kuzobe kumnandi kakhulu. Ngiyajabula kakhulu ukuthi isandla sedlula ikhanda, kubona bonke abafowethu abakhona la ngaphakathi abanikele indawo ukuthi la ekhaya bekubukeke nawo njengamanye amakhaya. Kube kuhle as umuzi weqhawe. Ngiyabonga kakhulu. Ngiphinde ngibingelele ngithe 1 2 sisakhona ekhaya 1 2 sesiqedile sesiqedile Maphumulo Festival. Kuningi osekwenzakele, ngiyacabanga futhi nasendlini entweni ekufike kuyiyona kuseyona njengamanje. So ukubonga, hhayi, ngiyabonga kakhulu, ngingabongi ngedwa, siyabonga nosisi bami bakhona, umamkhulu ukhona, u-anti khona, obaba bakhona, obaba abadala. So siyabonga kakhulu kuMaphumulo Festival, siyanithanda. Isikhathi abasisile basipha sona nothando, sibakhona isikhathi, isikhathi sabo, impilo yabo abayi-dedicate-ele kuthina, amandla abo nothando, siyabonga. Ukuthumile nje asazi sobonga sithini and siyacela ukuthi kungagcinelani, kuqhutshekwe mhlawumbe ngiyazi ukuthi siyasile sonke, khona neminye imindeni efisa ukuthi isizakale. So lokhu abasize ngakho siyabonga kakhulu, ikakhulukazi sithandile Maphumulo Festival ebambeni kwethu.